Dumelang namastelo chandi madukana stela vista itara sanibonani bantu bakwaZulu Natal namhlanje uhlelo seshamnandi nabayibonela ke basibona kumabona kude ukuthi sila endaweni yaseLembe nokwindawo ke bakithi ke edume kakhulu ngeendawo zokuvakasha inobukhazikhazi la ngihleli khona nje ngiyalibuka ulwandle ngilibuka nangeso bayashoka abazi ukuthi kumnandi ukuba solwandle kodwa ngihambe ngedwa njengemihla ngihamba nawo ungqongqosho uthi njalo ngeviki ngibesabe ngizobadida unekhona ke la ngaphakathi uthathe ngqongqosho njengemihla yonke. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukeli emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ithanda. Hey thanda abantu bakwaZulu Natal ake angizukuchitha isikhathi bakhona nodokotela esibaphethe bakhona nama specialist ahlukahlukene sibaphethe kodwa inyanga le enkulu esazi ukuthi kusuke kuyinyanga ngempela yokubungaza izinto ezithile angifuni ukukhulumela ungqongqosho obuyena okufuna sijethi ngiyazi njengoba sila eLembe district namhlanje ingoba kukhona umbungazo okhona ngqongqosho ingani sila namhlanje. Ntokozo, umphakathi wonke uyazi ukuthi inyanga kaAugust inyanga lapho abantu besifazane abasuke begubha nathi siyisociety sibungaza ukuthi sinabantu besifazane amongst us. Thina ke njenge Department of Health yebo siyalisebenzisa leli thuba lokuthi sinike ithuba abasebenzi bezempilo ukuthi nabo bake bajabule kodwa siyayilisebenzise lokuthi sixoxe nanabo ngezinto ezibathintayo. Uyabona nje Ntokozo iqiniso ukuthi izinto ezi affect isociety ngokugula ziyaba affecta nabasebenzi bezempilo kodwa ngenxa yokuthi babhekene nawo usuku nosuku uthole kwesinye isikhathi ukuthi abakunakile abakubhekile lokho. Uyabona kuyafana nenyanga uma ngabe ihlele ekhaya iyabalapha bonke abantu abagulayo kodwa yona inganaki noma ilapha ekugcineni ilapha ukugula sekuhambe kakhulu. So nabo abasebenzi bezempilo banakho lokho ukuthi ukugula nezigulo ezikhona bayazibuka bayilapha kubo bonke basilaphe sonke kodwa yena umuntu agcine ngayo. So siququzelana lokho ukuthi cha singakwenzi lokho asisheshe sisukume sixoxe zonke lokho but sixoxe nanezinto ezinye ezisocial affecta abasebenzi bezempilo ezifana neindaba zemali. Yabona nje namhlanje sizoxoxa indaba yokuthi imali iphathwa kanjani siphinde sixoxe indaba yokuthi socially noma mental health into enjani and siyenze njani ukuze sikwazi ukuthi siphile. So sizokhuluma ngomuntu wesifazane womnyango wezempilo esephelele ngakho konke ikhanda imali ukuphila gender based violence oshadile ongashadile umushada kuphi okufuna ungene kubona. Uyabona ngiphume nje la ngaphakathi kunommeli okhulumayo khuluma nabantu besifazane ubaxoxela indaba yokuthi umushada kunama regimes noma indlela zokushada ezihlukahlukene okusho ukuthi umshado ukuthi siyahlanganisa umshado ukuthi siyahlukanisa kuphi umupho omuhle umupho ongekho muhle xoxa zonke lezo zinto. So usuku lwanamhlanje silithathe ngokuthi usuku lokubhekelela umuntu wesifazane waku Department of Health KwaZulu Natal ephelele. Omnye ngayibuza ukuthi ngqongqoshe hawu baseze khuluma ngemshado nani angithi lama sekuvele kuneyinkinga ukuthi le muntu emshadweni wakhe ubuya sene stress la emsebenzini akasaperform futhi ka. Uyabona Ntokozo inkinga nje esinayo thina ukuthi abasebenzi bezempilo noma ngabe usebenza kuphi umuntu osebenza ngabantu absolutely manje ukuza kwazi ukusebenza ngabantu akwazi ukuthi akhululeke ngesikhathi esebenza ngabantu kusho ukuthi naye ekhanda lakhe na emotionally kufuna abe right kungabi khona into ayishiye ekhaya kungabi khona into emphazamisayo ngoba uma ngabe ephuma ekhaya enenkinga uhamba nayo leyo absolutely afike siyibone ngokuthi ukutreata kanjani wena njenge patient noma njenge client na ufika. So kuumsebenzi wethu ke thina esingekho ezibhedlela esingekho emaclinic ukuthi sibhekelele labasebenzi abasezibhedlela nasemaclinic ukuthi neimpilo yabo generally ayingaba affect ukuze iphoqa ukuthi umuntu uma efika emsebenzini afike eneyinkinga ezimphethe. Njobe sho ungqongqoshe sibungaza usuku olukhulu sigubha abantu besifazane okuyi Women's Day yangaphakathi yomnyango. Uzokhumbula ukuthi umnyango uqasha abantu abangaphezulu ka90,000 okuyisizwe ke leso nje sikhulu kakhulu shothi uphethe isizwe ngqongqoshe kodwa futhi kubo labo bebaningi benjalo abaningi babo babantu besifazane. Ngingakho ke siyesihlala sifise nokwathi ngqongqoshe ninazo izinhlelo mhlawumbe ninazo zokubhekelela abasebenzi la ngaphakathi kafushane nje. Ntokozo sinazo izinhlelo ezokubhekelela abasebenzi la ka wellness ingakho siyayisicela ukuthi abasebenzi bethu uma ngabe umuntu enenkinga akayi inhlelo zethu ke sihlukanisile bakhona
abathanda ukuyokhuluma nama-psychologist sibahlelele kukhona abathanda ukukhuluma nabefundisi sibahlelele so sithi-ke abasebenzi bethu uma ngabe kukhona into nje emsindayo noma ngabe yini akasondele kubona. Ayi sibonge ngqongqoshe sokukhulula ngoba siyazi nalapha ngaphakathi bayakudinga basafuna ukukhuluma nabo kukhona mhlawumbe ke obufisa nje ukudlulisa kubantu besifazane nje jikelele ngaphambi kwasekukhulule. Well okokuqala nje ngifuna ukubonga kusihlalo we-Women's Forum emnyangweni wezempilo ukuthi lo msebenzi abawenzayo umsebenzi omuhle kakhulu baqhubeke nawo. Into engiyithandayo ke kwi-program yabo futhi intokozo ukuthi abasebenzi ngalolu suku kuphela basebenza generally nabantu besifazane unyaka wonke so ngiyathemba ukuthi soqhubeka sibambisane nabo njengoba besike saxoxa ukuthi ama-programs abo sizoba khona kanjani siwasabalalise i-province yonke so that abantu besifazane njengoba kade usho ukuthi umnyango wethu unabantu abasebenza kona abangaphezulu ka-90,000. Absolutely. 70% walabo bantu abantu besifazane okusho ukuthi sine responsibility ke yokuthi ngaso sonke isikhathi sibheke indlela abaphila ngayo. Ngabe ngenza iphutha ngingakudedele ungasangithintelanga indaba ye-video wathi ufika nje la kwi-department wayithela phekwawo yeyinkawu yayibonakala lapha esibhedlela ngathi siphinde yabonakala yenza ama-rounds abantu babone ngazo ukuthi ke zisekhona iy'nkawu la ey'bhedlela mhlawumbe ungathini ke ukudlulisa nje umlayezo ukuthi amaphaphu phansi kubantu. Well kufuna siqale sisho Ntokozo uma uzokhumbula kahle nje ngicabanga ukuthi kwakungaphelanga ngisho 2 days ngo-2019 ngi-appointiwe yavela leyo video sahamba saya isibhedlela kwakwi-RK Khan ngaleso sikhathi sahamba saya khona salungisa ama-faster lapho iy'nkawu ey'ngena khona emnyango nakho konke so le video le iyona qo njengoba injalo ayishintshwanga le esayithola ngo-2019 akusiyi video entsha abantu bakithi abehlisa umoya akukho konke lokho okwenzekayo manje. Absolutely kodwa ngibonile naku-freeway sezikhona iy'nkawu impela engathi bekhala la eminyangweni ngey'nkawu ke bekhale nalapha kwa-freeway seziningi iy'nkawu nasey'ndlini zabantu bekhale nasemzini yabo yonke indawo beyikhala iy'nkawu asikhulule ngqongqoshe ngiyazi sebemngawe lapha yangaphakathi sisuke ngejubane sibheke lapha kudadewethu ekuyena-ke manje esizoke sithi uxoxa naye ophathiswe uhlaka olukhulu ngempela la okuwuhlaka lokuthi-ke udila nawo-ke manje lento yabantu besifazane kodwa ngokuchitha isikhathi angi-introduce-ke dadewethu ukusitshela ukuthi ubani wakwabani wenzani la emnyangweni. Sanibona Ntokozo igama lami uNtando Nkosi ngoba kanti isibongo ngokusebenza ngisebenza khona lapha kandaba zabantu kodwa ngibe sengilethwa yamakhosikazi e-department as a provincial chairperson we-Women's Forum. So I'm sitting here ngifake isigqoko sami sokuba u-provincial chairperson wase-KZN we-Women's Forum. Ayi uyabona-ke ikhundla ey'nkulu-ke lezi uma ngithatha ukuba uma ungakuthatha nje osekhaya umbeke esithombeni kwenziwani laphaya kulolu hlaka enisebenza kulona? Okay, ayikho inkinga. I-Women's Forum kahle ibhekelela abantu besifazane that are within i-Department of Health. Sibabhekelela ngey'dingo zabo ey'hlukahlukene, be it their health, isimo sabo somnotho, inhlalakahle emsebenzini nayo yonke leyo nto. Sikhava nje i-aspect enkulu ephathelene nomuntu wesifazane. Kahle nakhona sike siba nama-programs esiba nawo siwa-implementayo ukuze ukuthuthukisa umuntu wesifazane ngaphakathi kwi-department. Iphinde i-Women's Forum ayiphelele head office kuphela. Okay. We've launched and launcha still kuma-district where we have ama-district Women's Forum. Kungapheleli futhi lapho kuphinde kwehlelele kuma-institutions where we have ama-institutional Women's Forum. So lokho kuseyinhlelweni kuyalaunchwa okunye sekulontshiwe gijima nohlelo lwethu le-forum because sifuna wonke umuntu wesifazane kwi-department abhekeleleke. Mhlambe iziphi ingqinamba enibona abantu besifazane befika nazo mawukuthi niyabasiza? Ntokozo ziningi but engingayibala one of the main ones izo lezi zokuthi kunalonto ekuthiwa i-gender based violence la sithola khona abantu besifazane behlukumezekile. But abahlukumezeki kuphela-ke ngokuthi bashawe noma balinyazwe abantu besifazane bahlukunyezwa nangokomqondo bahlukunyezwa ngezinye indlela thizeni efana ngokwemali uthola ukuthi umama manje useyiblesser instead of ukuthi kube uyena ophiwa imali uyena osetshenziswayo ekhaya uya-abuswa financially lo wesilisa uyayi-mismanage imali ubuya kumama uyathetha. So ziningi iy'nhlobo zokuhlukumezeka ngaphezu kwalokho besides ukuhlukumezeka njengoba ngisho ukuthi sibhekelela iy'dingo ey'ningi zabantu besifazane. Kunolunye futhi uhlelo nathi esizama ukusebenzisana no-diversity wethu
Bantu besifazane sijwayele njengomnyango wezempilo sipromote i-breastfeeding. But currently ku-department sizama kona ukuthi sisebenzisane no-diversity no-EHW ukuthi kube khona i-policy yabantu besifazane sigqugquze lo breastfeeding because uthola ukuthi umuntu wesifazane ugcine yeke ukuncelisa engakabi ready ukuyeka ukuncelisa umntanakhe ngenxa ukuthi ama-facility awekho ukuthi athole leli thuba lokuncelisa. So ziningi nje kube sinesikhathi nje bengizokuhlalisa phansi siqhubeke nje ngixoxele ngabantu. Kodwa ngiyakunika isikhathi ngiyakubona ngathi usifunda isikhathi kunomuntu ongenzeka ukuthi uhleze ekhaya njengamanje ubudlelaneni uyahlukumezeka yipi ke into eningayidlulisa njengomlayezo ngoba nijwayele ukuxoxa nabantu ngazo lezi zinto. Yes. Umyalezo singamdlulisela wona ukuthi they are not alone. Angayedwa sikhona. And we do open ukuthi uze one of chairperson noma deputy chair secretary noma deputy secretary if unenkinga sizokuyalela kumuntu ongakwazi ukukulekelela njengoba ngishilo siyasebenzisana no EHW siyasebenzisana futhi no diversity sinama program esibambisene kuwona la sikwazi khona ukukulekelela ukuthi uthole usizo. So it does not mean ukuthi kumele uhlukumezeke uwedwa. Siyaqhuquzela futhi abantu besifazane ukuthi they must speak up bakhulume ngeenkinga ababhekene nazo bangathuli. Yakuzwa ke engathi impela nehleli phela kwamnandi. Umlayezo ke eningawudlulisa nje kubo bonke abantu besifazane bakwaZulu Natal abasebenza eMnyango wezempilo imuphi njengamanje? Ngithi asiqhubeke sisike ipattern from omama ama stalwarts ethu. Abakuyibona abayizathu sigubha ngalo lusuku labantu besifazane. Absolutely. Kungagcini ngobukhazikhazi njengoba mhlawumbe intokozo ubuzule sinena women's pledge. Ku women's pledge yethu siyasho ukuthi lapha ya kumele as abantu besifazane sithi singisi fix each other's crowns. So ngiyaqhuquzela abantu besifazane ku department ukuthi masibambisaneni sonke. Asazi ukuthi lo oseduze kwakho esifazane udadewenu singahlebani singahlukumezani. Leyo kuhleba ngiyathemba bayezwa ukuthi ke awusihambe nekitchen lapha nithi niyasebenza akumusi ukuhletshwana. Sibonga kakhulu untando yenkosi ngokuba usiphe lesikhathi sakho ke. Uzwile ke nawe yena mphathi jikelele lapha yakwe iforum yabantu besifazane eMnyango wezempilo kwaZulu Natal nobukade ke esipha isikhathi sakhe ukuthi ke sixoxe ngeindaba ezithinta abantu besifazane eMnyango njengamanje nginiphathele ke udadewethu ozoyikhulumisa indawo yemshado ke manje ukuthi ke nala izwakethi ikhona inkinga ngabantu besifazane mase kufika entweni zemshado ukhona nose esoxoxa naye nje benicelile kwi Facebook page yethu ukuthi ke necela ukuthi simsondeze akwazi ukuthi ke azokhulumisa into yama kidneys noma izinso ngoba isifo sezinso isona sifo okuyisona ababona ngathi abantu bayafisa ukwazi kangcono ngaso kodwa ngaleko kuchitha isikhathi ake ngelapha yanga ejubane udirector wePam and Panthers udadewethu uPamela Mlonzi ngithathele thuba ngibingelele kusitshela ubani wakabani wenzani nje emhlabeni jikelele nje ba seza ukuthi udirector waphela ukukhulunywa ngodirector abantu abakhulu labo. Igama lami nguPamela Mlonzi. Ngithanda ukubingelela kwabalaleli bethu. Absolutely. I was a social worker for 10 years and I decided to change my career and ndathatha ilelizika leyo Yes. ngoba ndifuna ukuqhubeka to empower families and children specifically ngokozomthetho. So now I am in a legal firm which is iPam and Partners. iPam and Partners yenza i-family law and they specialize kakhulu kwizinga le divorces, child disputes, care and custody battles. Yes. We also do family mediations to assist those who are in divorce situations. Basuse lendo which we call ukuthi ama disputes amakhulu. So ngesikhathi senza ama mediations siyakhona ukubanikeza abantu ithuba to do ama settlement agreements. Yes. Siphinde sibalekelele ukwenza ama parenting plans. Ngesikhathi besiya ezinkantolo benza divorce yabo akusekho ukuthi bayabanga and siye si achieve i-result yokuthi bakwazi ukuthi benze co-parenting peacefully. So as compared to i-divorces ezingena family mediators, we've been managing ukuthi sikhuphe lento ukuthiwa abantu after divorce abakwazi uku-co-parent. And we find ukuthi we eliminate ama cases maintenance as well. Abantwana ngoba siyabatshela abazali ukuthi no, you have to maintain abantwana even if niyahlukana.
So Payment Partners runs that kind of family law practice, and we also do deceased estates. Yes. No, siyabo uyayizwa introduction yomuntu osuke udirector umuntu omkhulu. Sizoqhubeka ke ekasitshela ke kahle kahle besizokwenzani naye la namhlanje. Ake sithande na uNtando lwenkosi Gwala lapha ya usemoyeni sawubona. Uthi ukhulumela phezulu kwemfowethu sikuze sizokuthola ngapha. Hello. Yebo mfowethu usemoyeni ungakhuluma? Umbuzo ngokumayelana nezinto. Sokubuza ukuthi eziphi impawu ezikhomba ukuthi mhlawumbe unenkinga yezinto and yini ongayisebenzisa yokuthima ngaleso sikhathi mhlawumbe usakude eklinikhi. Hayi ke ukhona usedlamini kuzothi ke ngesikhathi esengene esekhuluma akuphendula imibuzo yakho mfowethu ulalele emoyeni. Yebo. Siyabonga kakhulu. Okwamanje ke bengisenodade wethu la ekuyena ke kade eyichaza ukuthi ubani uPamela Mlonzi. Kusho ukuthi ngasho ukuthi ummeli kahle kahle. Ummeli kodwa okwazi ukusiza ke. Omnye uzoyibuthi wenzani ummeli eminyangeni wezempilo yini kufuneka afike ezochazela abasebenzi ngeinkinga ababhekana nazo. Ziningi izinto esibhekana nazo njengabasebenzi othola ukuthi kwesinye isikhathi ngenxa yokungazi uya going through ama divorce abanye bayashada abathi benzeni mabezoshada ingakho kuthiwa akasondeze umuntu omeli akhulume nabo abasebenzi bezempilo besifazana uthi cha manihlangabezana nalezi zinto kuke kube kuhle ukuthi ungene kuyona unalolu lwazi ingakho ke esondeziwe la namhlanje udadewethu ukhombisa igama lohlelo kzn.gov.za silisharp khoma sila kwiLembe district bathi sebhalito la silisha khona bukhoma kuhle nala kunomcimbi khona omkhulu ka health la kubungaza khona abantu besifazane. Sisipamela mhlawumbe omunye ke uzoyibuza ukuthi uyaye uthini mhlawumbe noma ngifuna ke sike sibheke ngezinhlobo zomshado ezikhona ngoba abantu abaningi esibaqashile ungena umuntu engashadile athi uthi uyabona mhlawumbe athola isiguli la bethu uyasihlenga asithanda agcina shado omunye useyithola useshadile akazi kodwa uthi angene kanjani emshadweni nani nabameli yini enigqugquzela kumuntu nje manje osene career osebenzayo alright uthi mawucabanga ukushada think of these 2 things or 3 things. Naluthi inhlobo zomshado zingaki? Okay. eSouth Africa sesinemishado erecognizwayo einhlobo eziwu3. We do have civil marriages ilezi ezijwayelekile saziyo community of property. Okay. Ilaba abazithola ke majority of South Africans bashade in community of property. Okay. Whereby ama assets nama losses and profits they are shared, especially during divorce times. So even if a person goes through liquidation, mhlambe ushadile wonke ama assets enu because we call them ukuthi they are joint assets. Chaza ukuthi ke mayihlanganisiwe akekho ozothi hayi beyithengwe yimina le. Kusho ukuthi ngesikhathi behlukanisa bazithola besplita lo ma assets. Okay. Ukuthi mawuchaza nje kahle kahle umshado ohlanganisa amafa. Hlanganisa yonke into. Singakho nje ukuthi sonke nje ibhodlela lamanzi mayalithenga ngisho incwadi zokushayela yezethu sobabili sishayela ngayo eyodwa kababa imoto incwadi yokushayela kodwa yonke into iyahlanganisa yavuma ummeli uthi yes kodwa ke ngiyayizwa kuhlanganiswa amafa kuyo yonke into. Okay lokuqala ke so that is the one engithi most South Africans bebekade bengazi before bebeyithola kuleyo mshado. Okay. Fortunately to deal with that umthetho usinikezile a little bit of allowance ukuthi uma ufuna ukushintsha umshado sewukhona usection 21 whereby you can actually change umshado wakho to mhlambe out of community of property. Okay. Yes. Ubukade usungenile. Ukade usungenile. Angithi into enye singayazi ke leyo. So kubalekile abantu ukuthi bazazi ukuthi there are ways mawubona ukuthi awusakusebenzele lo mshado ungashintsha. And then ngizokhuluma ngo out of community of property, which is the marriage type regime esesithi yona elungile these days for abantu abasebenzayo abafuna futhi ukuthi babe ne protection of their assets. Okay. There is indlela ezimbini ezihlukene kwi out of community of property. Okay. Eyokuqala it's with accrual. Okay. Le accrual yayenzela ukulekelela isikakhulu abantu besifazane ngoba manje sesidila nenyanga sikwinyanga sivala inyanga yabantu besifazane. Yes. Yayenzela ukuthi makuthi ushadile futhi awusebenzi but kungenzeka ukuthi while ukulomshado mawukuhlukanwa during i-death okanye i-divorce. Okay. I-accrual le ekhona ichaza ukuthi you can still share le joint assets lezi
ngendlela elinganayo, which is in equal shares. Okay. Even though wena bungalethi lutho. Oh. Abantu besifazane baye bazibone sebengama housewives. Yeah. And umthetho has introduced case law ezimbini njengo-October. Constitutional Court i-recognizile ukuthi abantu besifazane kuyenzeka bangacontribute financially. Yeah. But because they are homemakers, ubaba uyaphuma ekhaya ayinelwe. Yeah. Ingane ziyenzelwa ama-lunch boxes. Yeah. Ngumuntu wesifazane who keeps the Uyasebenza house. lo muntu. That means the contribution there. So the laws have now said even if you are actually without accrual, if ungulamntu wesifazane who did not work, but umsebenzi wakho usekhaya, Yeah. you contributed, that means you will still have ilungelo lokuthi uthole Absolutely. ishare. But because I said with accrual means ukuthi you are signing ukuthi mas divorce noma eshona ngibe ne share. Yeah. Without accrual ichaza ukuthi ngingena nginje ngiphuma ngingena lutho. Okay. Okwakho. Oh. Yes. Whatever siyenzayo while sishadile umuntu makuphunywa uzophuma nale lethile. Ongalethanga lutho uphume ngaphethe lutho, with an exception of this women engibachazile ukuthi the housewives who contribute financially towards Yes. due to these cases as a constitutional court. Omunye kumbuzo esijwayele ukuthola ngikhumbisa abaleli bafethu igama lohlelo ikznlchat.gov.za silishaya bukhoma sila kubungaza khona umcimbi bakethu abantu besifazane eminyangweni wezempilo khona la eBalito. Ngiyazi ukuthi abantu bazoza umsindo ngoba bajabule la ngaphakathi amanesi odokotela abaklinayo ama-security kugcwele lapha ngaphakathi abaphathi bonke nje abesifazane bakhona la ngaphakathi kodwa silande naye ingcwepheshi yezomthetho ukuthi kibakhulumise nangezinto ezithinta bona qobo njengabasebenzi. Baningi ke abasebenzi uthothi seqalile waqeda esikoleni waqeda ubunesi ukufundela wayese engene yasebenza uright ke useyicabanga lento yemshado kodwa basayihlalele nje nalomuntu abazwana naye. Uthini umthetho kulabantu abagcina nje lokube beyihlalele bese kwenze umnyaqhuzuko mhlawumbe kodwa mhlawumbe bagcine sebehlala ngisho endlini eyodwa kodwa akaze beshade noma benze okunye okuthile kakhulukazi la esintwini bekube khona into ukuthi ngamlobola saphela lapho sisalobolene. Uthini umthetho kulezo igaba ezifana nalezo? Ngichazile ukuthi eSouth Africa sinayo nomthetho okuthiwa i-Customary Marriages. Now there is a recognition of Customary Marriages Act. I-Customary Marriages clear iyachaza ukuthi if umuntu wesifazane uselotsholiwe above 18 years bekune celebration eyenziwe. Yes. Angithi siba nawo mabo no members. Yes. Chaza ukuthi lo muntu wesifazane uzozithola naye seshadile in community of property. Okay. Yes, even if engahambanga wayosign. Because that we now recognizing the customs esinazo. So it means you can find yourself ungabhalile waze wasayina kodwa being found ukuthi you are actually married in community of property. Yeah. We do go to court makushoniwe whereby umyeni okanye abakulomyeni bazoqhamuka bathi no akashadanga unyana wethu. Yes. But behleli nomuntu walobola kwa celebrate washiya lapho abese yashona umuntu. Now we've got applications esizenze high court whereby we can say recognize this wife as someone who was married in customary marriage and the courts have successfully given us those courts. Okay. So it means the merits are good for those women. But if ungumuntu wesifazane awulotsholiwa kwenziwa ngalutho, at least my advice ukuthi yenza noba i-partnership agreement. Okay. La niyakwazi ukuregulate ukuthi mangishona ngizokunikeza u50% walomuzi noma ngikunikeza u80% nengane. Okay. Because if you are fighting there siye sithi common law wise. Okay. Ichaza ukuthi akukho piece of paper ekulekelelayo ukuthi wena ukwazi uclaim izinto either from estate of deceased okade uhleli naye. Sham kade kusupport. The only person okwazi uclaima lapho would be ingane through i-child maintenance courts. Yes. No, ngizocela ukuthi ngithathe naye ikhola ngiyazi bona bangena ngama-kidney ngoba sinomfowethu la ingcwepheshi yama-kidney ozobe ebalekelela ngoba ungubane zama usemoyeni sawubana empitha. Yebo sabona njani? Siyaphila baphila abantu emphithi ngokuphithizela. La baphila. Iyona ndawo kuphela ese-overseas lapha noba nine France lapha kukhona indawo ukuthi ise-France. Absolutely. Kuthini ukubuza kwakho? Bengicela ukubuza ukuthi ama-symptoms ezinto mhlawumbe kubabuhlungu kuphi? Ikuphi la kubabuhlungu khona? Uzubona ukuthi mhlawumbe uphethwe yizinto. Absolutely. Cha uzongena kumfowethu. Ungaphathwa yini isinya mhlawumbe bese ubona ngathi izinto noma mhlawumbe. Yebo. Mhlawumbe uvuvukelwe zinya hayi uzositshela mfowethu. Lokho kuphela umbuzo wakho bunawo.
Yes. Hayi siyabonga kakhulu uzophenduleka emoyeni. Alright, siyabonga. Manje ke dadewethu njengomuntu womthetho yiziphi izimo enivamise ukubhekana nazo ngasohlangothweni lalaba ke kokwabiwa kwamafa ikakhulukazi. Ngiyazi kuba nesikhathi la indaba isuka nje unesi wonke beyimatron ephethe isibhedlela. Siyashona umuntu abebezwana naye sefune kwabiwa amafa. Yini izinto eniyibone ziba yingqinamba ababhekana nazo? Isikhathi esiningi ngiyasho ukuthi abantu abaningi bayasaba ukuthi babhala ama-wills and baye bathi anginamafa amaningi so yini engizoyenza ukuthi ngenze i-will. Kodwa uma ungena-will usenkingeni because we normally have ama-family members abantu bubathembile ukuthi ibona bafikayo bezosho izitori. I-family members ziyalwa omunye ufuna uba yi-executor yale estate. If ungena will, it means you did not appoint umuntu ozoba nguyena odistribute amafa akho. And also mawuneyingane uchaza ukuthi awu-appointile nokuthi ngubani ozoba i-legal guardian yey'ngane zakho. So isikhathi esiningi abantu abaney'nkinga eziningi kuma-estates abantu abangena will. Because i-Interstate Succession Act sekumele singabamele si-aplaye yona. Okay. Mawushadile and mhlawumbe umshado wakho ubungasebenzi kahle. Yeah. Ifamily yazi yonke leyo situation. But because you were married in community of property singabameli mawushonile as unesi udokotela in health whoever okhona lapho we will have to honor ukuthi you were married in community of property. Sijwayele ukubona izingane ziqhamuka zithi bebe kwi separation. Yes. But because umthetho uthi you are still jointly having i-assets zakho with lo muntu. So i-states yona inomthetho if ungashadile if unganayo i-will we follow Interstate Succession Act. If you did have a will sizolandela i-will yakho. So isikhathi esiningi kwezama estates if une-will it's easier. Iyona into ebalekile ukuthi wonke umuntu akazithole esiya kummeli ayobhala i-will alibe ne-valid will. Ayi ngiyayithanda leyo ndaba ukuthi ke kubalekile ukuthi ngoba sikhulumisa abasebenzi ke namhlanje nesixolele kakhulu omunye uzoyibuthi yini nilethe ummeli ngoba sikhuluma nabasebenzi bomnyango wezempilo ngoba sibungaza usuku labesifazane khona la eminyango nezempilo sila ibhalitho sixolise nangomsindo enuzwayo ugatsheni njula ngaphakathi uyabajukutshisa uyabadansisa njengamanje bajabuleke bayayinwaya njengamanje kodwa ke ummeli njobe la uyasibhekela le ndaba ke ngithathe nangiya uDlamini Andile usemoyeni sawubona usemoyeni sabona ma-Andy? Yebo njani? Siyaphila mfowethu Light. Siyaphila. Ukuphi ne-country? Ngisethelas. Ethela wangena uMgungundlovu namhlanje yangena eMaritzburg. Isikhalekile. Absolutely. Ukuthini kwakho ukubuza? Ngicela ukubuza la indaba yezinto. Yes. Ifuthiwa imaki. Yeah, uyawukhohlwa lo mbuzo woza na. Ifuthiwa unenkinga yezinto. Yeah. Then mase kusafailile. Yes. Udinga ukwenza i-surgery. Yebo. Then kuthatha isikhathi esingana ukuthi uthole idona. Okay. Mawusudinga idona kufanele kube khona ukunikelela ngezinto. Yebo. Ya ngiyacanga ukuthi mawunomuntu nje ongamnquma lapha endaweni ulethe izinto ngeke kuthathe isikhathi eside kodwa awuzokuphendula kudokotela mina nginalo ulwazi mfowethu ube nosuku olumnandi Yebo. uzokuphendula emoyeni ake siyabonga sengifuna ukukhulula lammeli ngoba uyabona abantu balambela izinto ngiyabona ukuthi badla kakhulu izinto zezinkukhu lapha manje bayifuna nezabantu ukuthi isebenza kanjani cha dadewethu ngiyazi ukuthi kuningi esizama ukuqoqa kodwa indaba la engadinga usuku lonke umuntu uma umchazela kodwa sithi ake sibhekelele nje abasebenzi la eminyangweni wezempilo kakhulukazi besifazane njengoba sibungaza usukulwane besifazane siyayibona ke inkinga bayebhekana nazo abanye sithola abaningi sebenama mental problems ngoba ekhaya bayaxabana nomkhonyane noma ekhaya sebekufune be-divorce nomkhonyane kulena ke yemdivorce yini eniyenithi niyayiphakamisa kumuntu maybe njengamanje who's going through a divorce yini eneni advise abantu? I always say to abantu besifazane ukuthi mawuthi going through a divorce fanele uthole even a psychological support, meaning that seek counseling. If ubona ukuthi you are overwhelmed and awunayo abantu ongaxoxa nabo, at least go to a therapy ukuze ukwazi ukuthi uthole enough support ngoba nasekhaya kumele ube nayo umuntu ohambisana naye uma wenza divorce because iya overwhelm ukuthi umuntu ubukade umthanda usuyahlukana naye and fanele ucabanga ukuthi yini manje ozoyenza because benikade nibambisene especially kwi situations where kunabantwana between abantu ebebehlukana
I render a pro bono service where sikhansilishe abantwana bama-divorcing parents. And izinto esiye sizinotice ukuthi nabantwana ningaba neglect nabo bayasafarisha mentally, especially nasesikolweni they don't perform well, but baye bafunda isimo bazama ukusupport umzali and try to pretend as if ba right, but later on abantwana baya affecteka. So kubalekile ukuthi ningumndeni nonke go for counseling ukuze nikwazi ukuba right nize niyoqeda, because divorce is lengthy as well. Absolutely. Bakhona ke abanye inkosi yami othola ukuthi ukhona la emendweni njalo umuntu wesifazane njalo ekseni mayivuka umuhluzwa ngempama ushawa ngequpha, mhlambe ke nina njengabantu bomthetho imuphi umyalelele nenunike lo muntu lo uthi akahlale kwakuthiwa ibambishisa ukuthi uyofela emendweni, nina senenithini ke esikhathini samanje yini ungayi-advise umuntu njengamanje uvuka ekseni uyashawa kunale gender based violence ekhaya, imuphi umlayelo womthetho ongamupha wona namhlanje? Inkantolo zihleli zilindile ukuthi ufike ureporte uvule i-case and make sure ukuthi uyayithola i-domestic i-case yakho ekwine domestic case where you get your protection order, because amapolisa manje ase operator differently. Wayoyibika i-case awabuza hamba yomthatha umuntu. Absolutely. Because they are trying to say we are now acting extra for i-protection yomuntu wesifazane ekhaya. Asikho isidingo sokuhlala futhi asikho isidingo sokusaba ukuthi i-stigma sizoba yini. It's no longer the case. Abantu besifazana bayabulawa whether ngoteacher whether ngama-judges ngodokotela bethi bayabekezela baquma isimo. Balekile ukuthi phuma uyosika help either from the nearest police station okanye to the nearest courts. Lapha kuma courts you will get yourself an interim protection order immediately to make sure ukuthi usafe. Uyoqula phambili seboshika. Absolutely. Wena uthi akayibophe umuntu indoda yakhe. Akayibophe. Mayisayikhumbula lapha ke mhlambe isiboshiwe aphinda uyikhipha futhi. Hayi ke abameli bayowenza nawo indlela yokuthi bamkhiphe yena okwakhe akayisuse kwi-danger umuntu wesifazane akayisuse. Yazi ukuthi inyanga yabantu besifazane le unawo na umyalezo ofisa ukudlulisa nje sizokupha ke nethuthi usalisa ubatshela utholakala kanjani phela njengommeli kukhona indlela nawe otholakala ngazo ongafisa ukuthi ke bekwazi basikhuluma kuyo yonke imisakazo yala kwaZulu Natal iyonke nje imisakazo ungabapha ke nenombolo yakho uma ufisa beyazi utholakala kanjani, kodwa nje awudlulisa umlayezo kubantu besifazane njengamanje kuyinyanga yabantu besifazane siyivala inyanga yabo. Into engithanda ukuyisho kubantu besifazane is that kubalekile ukuthi sizi empowerishe and kubalekile ukuthi sibe ne-autonomy, meaning that nje financially equip yourself ukuze nawe uzokwazi ukuyimela umuntu wesifazane, because umuntu wesifazane who is empowered is also able ukuthi naye empowerishe abanye abantu, and during that time i-voice yakho ufuna kuyazi ukuthi ibalulekile. Mawunenkinga kumele uyiraise ivoice yakho and seek for help. And enye into engithanda ukuyisho ukuthi asiyeke ukuthi sicindezelane sisodwa singabantu besifazane out there. Kubalekile ukuthi sisupportane because abantu besifazane they are people who take care of imindeni yabo, they work, they've got izinto eziningi ababhekene nazo. So if you don't offer each other a support and kindness, it means sisodwa siyabulelana. So I want to say let's all be empowered ukuze sizokwazi ukuthi si-empowerishane sisodwa. Yes. Utholakala kanjani ke mawukuthi uyathanda ukusitshela ukuthi ngiyafuna nami kuba nommeli ozongisiza mangifuna ukushada noma ngifuna ukudivorce noma ngifuna ukwenzana ngiguide, singakuthola kanjani? uPam and Partners ulapha ePietermaritzburg eClarendon kwi-Hilltops Office Park. It's 73. Inamba yami yocingo it's 033 001 0342. Ngiyatholakala na ku 081 58 17 156. I-email yethu ithi info@pamandpartners.co.za. ungasithola na ku Facebook na ku Instagram Pam and Partners uzothola mawulandela. Ayike ngibayaleke laba bathanda ukubhala bethi hi darling, hi doll, akusi number yodaliza lena, inamba yomsebenzi kuphela uyabingelela nje uhlala odabeni angithi. Yena labazobuka ku TV bazoba nenkinga bazobona ukuthi muhle kakhulu, kodwa kusho ukuthi ngobe sekunikele number ke usuyayibika wena kwasha kwacima hlala odabeni lomsebenzi. Siyabonga kakhulu dadewethu. Thank you so much for having me. Absolutely. Sizosuka njengamanje ke nejubane siyeke lapha na ke odabeni lwethu lama-kidney. Ngikhumisa umlaleli lapha ekhaya igama lotho kazarachat.gov.za. Hey, selishap khona namhlanje sebhalido indawo ke la kuyi
uyilembe district indawo ke le nendawo ezinhle zokuvakasha esesiqhuquzele nje abantu uma usafuna ukushaya umoya uthi kuyocija ikhanda lakho ukuthi ukuphepheteka sondela uze la endaweni ezifana nalezi zigudla ulwandle kuhlezwe nje kamnandi kudeliwe azikho inkinga ke so ngejubane lapha kwi-Facebook page yomnyango ngikhumbuziseka abalaleli bethu ukuthi siyakwazi ukungena kuyona uncome nje osuke enze kahle uthi Danko Enkosi nangu busisiwe Cynthia lapha kwi-Facebook page yomnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health uthi Enkosi siyabonga kubasebenzi base Catherine Booth Hospital iservice yabo from security esangweni kuze ungene ngaphakathi onesi odokotela uthando isineke sabo keep it up Catherine Booth sishayela elikhulu ke ehlombe njengamanje njoba besho ukuthi hayi cha impela bayayithanda bayathakasela funa ukwazi Mika Dlamini yabona ke leli gama ngiyathemba walethwa umkhulu luka Mika wayifuna ukuthi uMikaeli uMika awusitshela mfowethu ubani okabani usuka kuphi wenzani la eminyangweni wezempilo ngibonga Ntokozo ithuba ngibingelele Ntokozo ngibingelele ungqongqoshe esaphumile absolutely ngibingelele abalaleli nababukeli emakhaya absolutely igama ngiyufuna ukwazi yeah uMika uBakadlamini yebo ngiqhamuka endaweni yaseMadadeni eNewcastle Madadeni uyasi inhloko yomnyango nayo iqhamuka khona ngapha wow abantu bakhona abawuntshontshe absolutely no ngiqhamuka ngalapho eMadadeni ikhamera yakho ile uhlake kuyona ukuze bekubone kahle ekhaya absolutely so ngisebenza General Justice Gizenga Hospital okay as unesi wezinso ofundela izinso ngisebenza hemodialysis imina lawyer thank you absolutely abantu abawu8 KwaZulu-Natal kuthiwa umuntu oyedwa kubona unenkinga yezinto masihle nje siba u8 yabona nje manje singaphekwa 10 ke manje shuthi nje ngiyabona ukuthi khona ngiyayibala nje izinto nazo zineyinkinga ziningana kuthiwa mabe u8 eSouth Africa oyedwa wabo unenkinga yezinto uzwile kabalaleli bangenile kakhulukazi lapha eMgungundlovu ingoba ke izinto ziyagadla lapha eMgungundlovu yabezwa bayabuza kakhulu ngezinto nami ngeke mangidlula nje Maritzburg ngizosekubahlunga izinto ngibona hey izinto la eMaritzburg kunenkinga ekhona kodwa ke ubazile bayangena emoyeni bayabuza kakhulu ngezinto asiqale nje ukuthi na yini lezi zinto lezi umuntu mayethi kuthiwa nje unesifo sezinto kukhulunywa ngani ubekele ugogo lapha ekhaya ongazi lutho Nkosi yami umbeke nje sithombeni yini lokhu makuthi umuntu uphethwe izinto sikhuluma ngani ngiyabonga Ntokozo into yokuqala ake siqale la izinto zenzani emzimbeni absolutely sizokwazi ukuunderstand ukuthi umuntu esephethwe izinto usuke kwenzeka la sifika kanjani lapho izinto zikhipha ukungcola ongaphakathi kumuntu ongadingeki kumuntu so a filter of some kind yes isisefa yeah ufike udle uphuze amanzi hayi laba uphuze hayi lokho uphuze udokotela siphuza sidle uphuze amanzi then ekugcineni umzimba uthatha lokho akufunayo all right then ongakufuni fanele ukukhiphe yilazi ngena khona ke izinto Ntokozo then izinto ziyasefa zisefe lokho kungafuneki kuhlala esigubhini somchamo lapho esigubhini somchamo then bese kuyaphuma ngokuchama sikhipha ama waste products sijalo mangidla nje zonke izinto omadumbe lawa nobhontshisi kuhamba kuyohlala lapha esigubhini kube umchamo no kufike kugayeke kudleke kugayeke then bese kungena egazini and then umzimba ke igazi ke bese iyahamba kuyokwakha umzimba then okungafuneki ke umzimba uthatha okuningene umzimba and then bese ikhipha okungafuneki izinto zingene lapho zisefe ukungcola lokho zisefe namanzi amaningi angadingeki emzimbeni ukuze aphume bese phuma ngomuntu uyazi wayichaza kahle into ngiyathemba ngisho ugogo sekhaya uyayinwaya manje injabulo ize ngazi ngalezi zinto ake ngiphenduleke umbuzo ukuthi ke sifike kanjani ke la sekuthiwa ke seziyakhona seziyisifo ke manje asize emzimbeni lokho nje nembuzweni wakho ke Ntokozo uma izifo izinto sekuthiwa azisebenzi ingoba yonke le process noma lento ebengisho ayisenze ukuthi izifo zezinto seziqhumile ziyaqhuma kunemithambo emincane elapha ezinsweni then bese iyabhasa ibhastiswa yini ipressure ekhona mhlambe uno BP
awazi ukuthi uno BP Okay. awuthathi amaphilisi Okay. awucontrol iBP yakho then ilapho ke uthola ukuthi iBP yakhe inikeza ipressure kule mithambo emincane then bese iyaqhuma then akusasefekike lokungcola lokungcola bese kubuyela emzimbeni wakho then makubuyela emzimbeni akusawenza umzimba wakho ukuthi uphile Okay. usuyagula awusasitholi kahle ukuthi kwenzekelani ngoba lo doti awusasefeki usukuyithola kwezinye indawo namanzi ayabuyela kuwe yazi emzimbeni lento uyazi udokotela wena ukugcina la eSouth Africa wayichaza nami ngazizwa ukuthi ayikangiphathi ba udoti usaqoqa bese kuthiwa uphethwe izinso mani ke babuzile ke lapho ke impawu engingacishe ngibone ngazo ukuthi ke senginezinto manje ngingabona ngani ba usuyichaze kahle ukuthi na umzimba uneyisefo kufuneka zikhethe lokho kungafuneki kuyolahlwa kuphume ngomchamo ngiyathemba ukuthi kunangezinye indlela ke khona nakhona ukuyoqoqwa ngazo kuyophuma ngazo kodwa la kuzophuma ngomchamo but nasi ke isimo sekuthi ke uno blood pressure ubungazi kuningi ke futhi ingahlanganisi sibona ngani ke manje ke sekuyilokho kuyinkomba ke manje sekuyizo zikuphethe ke manje ngibonge Ntokozo okokuqala nje angithi zonke lezi zinto ziyabuyela emzimbeni ukungcola and then kufike kubuyele namanzi kuwena then amanzi amaningi emzimbeni athi ngci emaphashini one awukhona ukuphefumula kahle hey ngoba ngisaphefumula ngisegrand ingoba izinto zakho isebenza kahle absolutely bafethu mawusa long saphefumula esho njalo ingoma so long saphefumula ukuphendula umlaleli obuzile ezinye zezimpawu uyavuvukala ebusweni ubuso bakho buyavuvukala ikakhulukazi around amehlo uvuvukala awusugadla ke kodwa kunomehluko okukhuluphala nokuvuvukala ayo ngiyathemba mina ukukhuluphala singayi lapha ekuvuka manje ngathi usugadla kimi ngiyabona ubuso ngathi khona inhlanshana lapha na absolutely okunye futhi esikubona ngakho kakhulu amaqakala lapha ayavuvukala nawo amanzi ayohlala khona emaqakeleni nangu ufaka ujini yawehlisa khuphula ujini indoda sibona amaqakala kodwa ke inkinga sebezoba ukubona umuntu nje mhlambe onyelile lavuvuka liqathwa nazo izinto so ke sichaze likhona lokunyela iqakala kodwa ke isikhathi esiningi nje mayisengathi uwabotoza ushone phakathi sekhomba ukuthi khona ingxakanyana kunjalo ikupho kunye ungazizwa kahle uzizwa ukhathele ngaso sonke isikhathi uhlala ukhathele wena nje ngaso sonke isikhathi ikhathele okunye okubalekile isikhumba siba dry isikhumba sakho siyawoma kakhulu and then okunye esikubona ngako umzimba wakho uyalunywa lokho kungabekezeleki hayi lokuthi uyilunywa umhlana nyubizi ngathi awumaye lapha emhlana absolutely lokho kungabezeleki ngani ngoba lokungcola sekubuyela emzimbeni sekuhamba egazini lakho akusaphumi then bese ubonakala usugula okunye ke emtholampilo mawusefika emtholampilo sifike sikucheck umchamo ila esibona khona emchameni wakho ukuthi kunezinto efanele ziphume efanele singaphumi kodwa ziyaphuma emchameni like igazi igazi akufanele silithole emchameni must test umchamo akufanele sithole ama protein so masifika masikuthola emtholampilo sicheck umchamo wakho sithola zonke lezo zinto sekuyasitshengisa ukuthi uphawu lokuthi izinto zakho ayisizo ngikhumbuza umlale ekhaya igama lohlelo kzra.gov.za silishamnandi live balito namhlanje nala sihlangene khona ke nabantu besifazane bomnyango wezempilo sibungaza usuku olukhulu lomnyango wezempilo siqolise ngomsindo kwenuzwayo ibambene la ngaphakathi bayitshukutsha odadewethu la ngaphakathi bashaya amavosho kumnandi kudelile ugatsheni ubabeke phansi la kodwa ke namhlanje silande nangumfowethu uDlamini ngoba abantu bacelile kwi-page lethu ukuthi bacela ke sibabukele izinto bayeza ukuthi ke bethu kusekunenkinga yezinto uzothi omunye ke usuyichaze kahle ukuthi ngibona ngani signs and symptoms owabeka but ke yiziphi izinto ekufanele ngizenze ukugwema ukuthi zize ziqhamuke ke manje izinto umbuzo omuhle lo Ntokozo thank you so much ukubuza lo mbuzo ziningi izindlela osingagwema ngazo ukuthi izinto okokuqala nje ngifisa ukuthi njoba sihleli nje nawo amanzi phambi kwethu eyibuka ngawaphuza ama guilty athi ngihlale phe kwawo amanzi kubalekile ukuthi siphuza amanzi at least 8 to 10 liters I mean 10
hayi liters Glasses. 10 glasses. Yeah. Nakhona ke njalo iglass ngeke ngafika kwenye indawo mne. Ahlukene lama glass. Yes, but meaning Kona iwontele 8 benkulu. to 10 Inkeshezane glasses. engake ngathi isivalo sebhodlela iglass. Ngathi ayila ngawaphuza njalo kwama glass lawa. Amanzi ngiwakhava nje ngeyodwa iglass. Yes. Kubalekile Ntokozo ngoba uma uphuza amanzi aflasha konke ukungcola ukuze kuzokwazi ukuphuma and then izinto zakho zihlale zi healthy. Amanzi futhi okunye okusiza ngawo kakhulu ukuthi akusinto ezidinga ukuthi uyoyithenga iyabiza. Kunjalo Ntokozo. Akhona khona la ukuthi yikho phela kufanele kuba amanzi clean food. Yep. Absolutely. Amanzi. Okunye ke ukuthatha imishanguzo ngendlela otshelwe ngayo udokotela nasemtholampilo. Okay. Kubalulekile uyithathe ngendlela yakhona. Ugogo mayithatha amaphilisi high awathathe kahle ukuze izocontrol high yakhe noshukela ngoba izona izinto ezibulala izinso lezo. So uma zingacontrolekile ziphezulu izona ezenza ukuthi le mthambo emncane iqhume. Hey, wazi wayichaza kahle mfowethu ke. So Ntokozo Esibili leyo. Yebo. Okunye Ntokozo asivikele ukukhuluphala. Asivikele ukukhuluphala singakhuluphali ngoba uma ukhuluphele umzimba ukhuluphele amafutha lawo afika acindezele imthambo le. Yeah. Imthambo usuyagadla ke njalo uyathanda ukugadla. Usukela bonke labantu abagcwele lama yazi crew yami uyanisukela manje. Phela akuthi sikhulu ekuthiwa kufuneka kube insizwa utshebe kubona ukuthi siyasebenza. Mase sithi senithi nina singenzi hayi bafowethu. No, ungakhuluphali ukuze igazi lakho lihlale ligijima ngoba izinto lidinga igazi eliningi. Yeah. Ngiyacela kodwa ke le sinali ithuba nje namhlanje ukuyichaze le yokukhuluphala ngoba khona abantu abazacile. Yep. Kodwa mawuthi uyabheka ngokwesisindo nani yakho uthi ukhuluphele. Abantu abaningi bazi ukukhuluphala ilapho kuyobonakala uyisidudla kuphela kanti ukhona umuntu ozacile kodwa nje uzace njalo ukhuluphela uyafa. So ke awuyichaze le yokukhuluphala ukuthi ingafike. Yes. Ingakho Ntokozo umuntu mangabe uyaweya uthatha isikala isindo sakho. Okay. And then bese ubheka nobude bakho height. And then bese times height yakho ngo2 uyidivide ngeweight. Lapho uzobe usuthola ukuthi usinda kangakanani. Uma u18 suka ku18 kuya ku25. Uma above that normal limit iBMI yakho ukhuluphela. Ngiyathanda ke lapha niyo divide ayoshuya izibalo ke. Zozwa ke sebe divide ke lento ezibala inkinga kodwa akusindi kanga u divided by 2 bese ke equals to square meter of bani. Bese uyayishaya ke iweight yakho usuyayibona. Bese uyazibona ukuthi ukhuluphele yini. Yes. Ngiyayithanda abaphindele lesa sibalo baningi abazosibhedla lesibalo. Okay. Kusho ukuthi height squared divide by your weight. Then kusho ukuthi times height yakho kabili uyidivide ngeweight yakho izobe sikhiphela iBMI. Normal BMI u18 to 25. Yes, u18 to 25. Mangaphezulu kwalokho Nkosi yami. Mangaphansi kwalapho uzace kakhulu. Kufanele udle kakhulu ke manje. Ngiyanthanda ukuthi nigale lezi zinto ngoba ekugcineni khona hambe echome hayi mina uyangibona nje kanti ukhuluphela uyafa. Ukuthi nje vele mncane yena. Sibonge Ntokozo. Kukhona okunye esingavikela ngakho ukuthi singabi nezinto. Yes. Sehlisa uphuzo oludakayo. Hey kodwa Nkosi. Sehlisa uphuzo oludakayo necaffeine. Udokotela mabelapha begadle kulokhu kuphela. Asikho isife ngake ngezwe sibala kwashiwa lokho. Ngokomthetho kusho ukuthi nje sinenkani sabantu. Kumele basubtint nokubuthinta njalo. Kunjalo. Ngoba mawuthi ubuza ngokuthi umuntu ephethe amehlo kuthiwa hayi agade ukuthi nokuthi bese gade uphuzo oludakayo. Nayizinto ke ngokunjalo siyagadla kakhulu. Kunjalo Ntokozo sihlise uphuzo oludakayo because izinto zethu ziba distress due to alcohol no caffeine. Caffeine. Yes, sehlise kakhulu icaffeine okhofi. Nalezi zinto ezisinika amandla icaffeine kakhulu. Sikubheke kakhulu lokho. Okubalekile futhi kumele sizivocavoce. Mhlambe ama 2000 azodideka ukuthi yini ukuzivocavoca sijime. Kumele sijime si exercise ukuze igazi lethu Ntokozo ligijime emzimbeni. Licirculate kahle ukuze izinto zizokwazi ukuthola enough blood. Ngoba zidinga igazi eliningi ukuze zizokwazi Ngiyoqala namhlanje ukugijima. Ngizogijima ngiyobuya. Khona laba basuka la eThoni baye eMaritzburg ibona laba siqeda amandla. Umuntu asukela ngathi uyipholo wabhekele eMaritzburg ngejuba. Manje
Mawuthi uyaqala uyazama yabona ekwakutheke manje. Bese sidla kahle ke Ntokozo. Yebo. Ukudla okwathi well balanced diet sidle kahle ukuze izinto zethu zizohlala zizakheke kahle. And then bese siyacela ukuthi singadluli ngejubani kakhulu kule yokudla kahle ngoba ngiyazi baningi nje besikhuluma noyokhuluphala manje. Baningi futhi abantu othothi baya exercise baya gym abenze kodwa ngenxa ukuthi ugeja lapha ekudleni bese ke uthothi ukusebenza kwakhe futhi kuyize. Mase ethi umuntu adle kahle sike sikhuluma ngani. Sisuke sithi umuntu akadle ukudla umfino. Imfino ama veg. Okay. Adle kahle nakhona ama veg bayowapheka angawapheki ikhabishi lize libe brown lize libe hlaza I mean uthanda selihlohlozile thina namafutha amaningi bathi ulishunile mase belishale emakhaya ulishunile linamafutha alipheke kahle nje liboile kahle angalifaka amafutha namafutha awapheka ngawo abheka ukuthi awanayo yini cholesterol because cholesterol nayo it can cause izinto ukuthi zife futhi iyona ebangisindo kwesinye isikhathi emzimbeni exactly so kubalekile ke ukuthi nanokuthi ke badla ama-fruit abayeka amagwinya Nkosi yami yebo uyazi umama odayisa amagwinya uthola ukuthi ubeka ubanana ne-aphula negwinya umuntu adumela amagwinya awu-8 kunjalo ashiya amafruit kunjalo asithatha amafruit kunciphise ngalo ngiyathanda lapho then bese siphuza kakhulu amanzi uyazi lezi zinto ezibalile angiyiboni zingaphekwe ephakethe ngisho lo muntu lo ohola u350 ngibona ukuthi ngawa-afford amagwinya ama-fruits amanzi akhona vele ukujima akusho ukuthi uyozube ne-membership yokujima ukuvuka ekuseni nje uwokhe njalo noma ugijime ekuseni akuthathi imali leyo nto leyo usasho nje Ntokozo ukuwalka kubalekile ukuthi emakhaya bazi ukuthi ukuya nje esitolo kubalekile ukuthi ungathathi imoto ugibele uyithathelana imoto ngoba ngabe uyawalk uyothenga lapha isinkwe esitolo uwalk wenzela ukuthi igazi lisecirculate kahle emzimbeni ukuze uzokwazi ukuthi ube right ube healthy emzimbeni asiphuthumeke nangumlaleli uthena kusuke sekwenze njani mase kuthi uzohlinzwa siyesizwe futhi ekhulunywa nango-dialysis uthi ke futhi yena angenze njani ngimthiphisileke yena ukuthi usezokwenza njani uthi angenze njani ukuze i-process phela iphuthume ithatha isikhathi esingakanani mina ngiyacabanga nje ukuthi uma umbona umuntu ulahlile hey uvela umuntu ngensika kancane yabona uma uyawakhipha ufika usuwaphethe ngezandla kudokotela nazi esenzane ngifake wasizakala kakhulu kodwa ke awusiqale la ekuthenini ke sifika nini la sekuthiwa kufanele umuntu ahlinzwe sekufuna aqale dialysis ithini into yalapho okay right Ntokozo umuntu mangabeza kithi esibhedlela efika simthola ukuthi une problem ezinzi into yokuqala esiyenzayo sithatha amagazi okay emagazini akhe sibheka istage sokuthi which stage inama stages there are 5 stages of kidney failure all right so into eyenzekalayo kusibheka into ekuthiwa i-GFR which is glomerular filtration rate so sibheka ukuthi ikwiliphi i-percent ama-results akhona so ustage 1 no stage 3 asinayo inkinga kakhulu yokuthi umuntu size simbukhela ukuthi abuye after 6 months then sibe nenkinga ku stage 4 stage 4 usuke sezongena ku stage sokugcina stage 5 so lona simbeka i-GFR yakhe siyichecka every after 3 months then bese ukuthi lo wokugcina asisakwazi ke i-GFR yakhe it's less than 15 so i-glomerular filtration rate so into eyenzekalayo ke Ntokozo ngathi ngiyazi kanti cha usuyiwedwa ko-glomerular lapho uwedwa impela lapho kodwa qhubeka mfowethu uzakahle so Ntokozo mase sitholile ukuthi ke ingaphansi kwa-15 asizukwazi lutho kodokotela ukuthi basenze ukukusiza into eyenza ekusiza i-treatment yakhona i-dialysis njengoba sesekuthiwa ke usufika uzoklina umshini yes i-dialysis okay i-dialysis ke ihlukene nayo izigaba ezimbili kukhona le i-dialysis ekuthiwa i-PD which is peritoneal dialysis so i-PD ile esiyibiza ngegubhu kubantu abadala igubhu so uyenze ekhaya sifike simfundise umnyango wezempilo wasiza kakhulu abantu ufika afunde ukuthi uklina kanjani izandla uzosebenzisa kanjani igubhu nomunye ekhaya simtrainer naye ukuze bezokwazi ukuthi mangabe nenkinga amenzise i-dialysis right awu2 nakhona ama-peritoneal dialysis ahlukene kawu2 kune-CAPD bese kuba khona i-APD i-CAPD
yona uyidalaza kawu4 ngosuku. Awu. Ukusho ukuthi igubhu uyishintsha kawu4 ngosuku. Manje ngokuyeka nje lonto oyishilo ukujima nokungadla ama-fruits nokwenza lezi zinto othi wena ngizenze ngisakwazi sengizoyithola ngiwumuntu osephila nesigubhu ngishintshe kawu4 kushintshe kawu4 kwakhona nje udokotela uvula kancane nje akusiyi procedure enkulu Ntokozo uvula kancane nje la esiswini afake ithumbunyana elincane lapha ipipe ozokwazi ukuthi ufake ngalo amanzi ahlale ahlala isikhathi engango6 to 8 hours then bese uyawashintsha imzuzu yami ngoba isimncane sengizofuna sigoqeke manje masikhuluma miningi imibuzo enginayo babebuza bona njalo abalaleli kwi-Facebook page yomnyango awuyiqhubeke kuyiqede le dialysis uthi yiphi ke esibili yiphi esithathu and then bese kuthi kukhona le APD ngizoshesha manje because APD automated peritoneal dialysis yona uyenza kanye ngosuku uyenza ekhaya nayo kunomshini ofakwayo oyi1 omncane nje ngathi bookcase then ufike ufaka icassette and then bethi iyazenza le esiyenza esibhedlela khona ke le siyenza esibhedlela kuthiwa ihemodialysis so ihemodialysis uma sithi hemodolane Ntokozo sisuke sitho ilokho njani kunegazi phakathi so yilena oza esibhedlela ufike sikufaka emshinini udialyze for 4 hours so for 4 hours udialyzer and then uza kabili ngeviki noma kathathu ngeviki impilo yakho yonke so ingakho abantu fanele bavikele ke-dialysis kuyide kufuneka siyivikele lento ingakenzeki sisekuthiwa umuntu uma esene kidney failure usuke sekusiphi isigaba so sekwenzakalani lapho u-kidney failure ilezi zinto bengizisho ukuthi inso yakho ayisasebenzi kahle ayisebenzi umsebenzi wakho so isigaba number 5 stage 5 and then uyenza i-dialysis ziyabulala yini izinto kodwa usushilo ziyabulala Ntokozo ngoba uma ungawuthola usizo olusheshayo especially dialysis then a few days or few weeks uyahamba emhlabeni kodwa uma uke wathola i-dialysis ungahlala 10 years and above no 30 years ungahlala shuthi kahle kahle ayibulali ziyabulala bathi abanye silence killer manje silence killer ngathi umkufa kamnandi kuthe ukuthuleka lapho ithi into ka silence killer kunjalo Ntokozo ngoba abanye abaningi abazi ukuthi banezinto uthola ukuthi umuntu uthola ukuthi zicashile uthola ukuthi usenezinto and then emva kwalokho uzodiscover after sehambile emhlabeni ukuthi ubene problem yethu eseshonile discover avuke lapha emakhazeni kudiscover udokotela konje ke umuntu osolthi uphethwe izinto njengamanje angasuka bhekephi njengamanje umuntu ophethwe izinto Ntokozo akahambe aye emtholampilo eduzane uhulumeni wethu wasenzela imtholampilo eseduzane ahambe imtholampilo eduzane afike achaze konke izimpawu azibonayo ukuthi kwenzekalani kuye atshela abahlengikazi bazobe bese bethatha umchamo babone ukuthi kukhona lokho engikushilo bazobe bese bemdlulisela esibhedlela leyo donate kwezinto ngibonile udadewethu beyibuza ngempela ithini into yakho noma ungayichaza nje ngeminute elilodwa right ku transplant uma kukhona efamilini omeshayo nawe kuyashesha ozokudonatela inso kuyashesha kakhulu mhlawumbe nje mina ubaba mina ngingane yakho bese ngithi ngiyakunika baba izinto zami kuyashesha ukuthi ube umuntu wegazi okunikayo ingoba kufanele sibheke ama tissue meshes kusho ukuthi kufanele sibheke ukuthi igazi lakho lihambisana yini nelababa konke kuyahambisana yini sibheke ukuthi ubaba kanazo yini izifo ezingakhoza ukuthi noma indodakazi ezingakhoza ukuthi ubaba abe nezifo zendodakazi so sibheka lokho insizwa lapha babe willing ekhaya ukudonate ngoba insizwa babeyithanda ayubaba oqotho sebebethi bayaletha lapha kuthiwa kuyageja chance number 1 ukuthi yalethwa sibili kugeje chance number 2 kwenziwa njani ke simene esicishe sibe njani kodwa leyo sesiyophendula ngale ngaphandle komoya ngoba iyahlukana imndeni ekade ekhuluma udadewethu la ummeli wethu ukuthi igcina ihlukana imndeni sekulokuthiwa hayi nalo uyageja ithi DNA ithi cha awusiyi ubaba kusabathe kuthiwa hayi akusiyi ubaba kanti bebethi bazosiza ngaleso sikhathi kodwa ke udadewethu befuna ukwathi nina nayo indlela yokwenza kusheshe la eminyangweni noma into eyenziwayo la eminyangweni wezempilo eminyangweni mawufika sesithola ukuthi end stage into eyenziwayo sikufaka ku register emzansi wonke then uzongena ke then you follow the list and it's a long queue
Akusheshi. Ngebhadi ke ilist and kodwa nje noma unomusa nawe nikela ikhona mhlawumbe falakahlane ninganginika wona mhlawumbe nginike nami eyodwa nje njoba ilisha igama lithi idona you donate akuphumi ngisho so akuphumi ngisho isenti uma umuntu esetholakala edayisa izinto noma edayisa ini sekuyicala uyaboshwa futhi kodwa yazi mhlawumbe manje ngathi asidayise sikalokhu sitsici kancane sikhipha nje phela ikwethu zimngenhla bakwethu ngizwile kuthiwa bajabule kabi kuthiwa kunale two port system yabona nezinto ngizwa ngathi ziwu2 yabona 2 port donsi inseyodwa donsi inhliyo uthole lo mfala kahlana kodwa ke nakho kuthiwa idayiswa ke bakwethu asibambe lapho ayi awusinike ke umlayezo ogcina nje nawo u10 minutes osele nawo umlayezo ogcina ongawudlulisa kumuntu onezinto njengamanje njengomuntu osebenza ngabantu abanezinto 10 minutes kuphela sasa ngiyabonga kakhulu Ntokozo okubalekile ke balalele ekhaya ukuthi uma umuntu ezisola ukuthi unezinto ngicela uvakashele umuntu umtholampilo oseduzane kwakho because uhulumeni wasenzela kwabalula ukuthi imtholampilo ayilethe eduzane kithi uvakashele kona ufike ubatshele ukuthi kwenzekalani emzimbeni wakho and then ubatshele sister then bazobe bese bakurefera esibhedlela ukuze uma ukuthi kukhulu kakhulu kama lohlelo niphathe kahle izinto kama lohlelo kzn.chat.gov.za hey ngenxa isikhathi ke kufanele sihlale sivalelisa kanti la hlale kumnandi asivalelise sithi kulungele ke bye